Amen. Amen. Thank you, Jesus. Siyabonga uNkulunkulu emuhle. Ivesi sizoqala kulo Two Samuel. Sizoqala kwivesi eliqalayo. Sizomanje somane sifunda. Sizobona uNkulunkulu sisabe. Amen. Kasifundele ke wethu. uDavide wenzela uMeshibhoshethi umusa. uDavide wathi, usekhona yini osele endlini kaSawuli ukuba ngiwenzele umusa ngenxa kaJonathani na? Kwakukhona endlini kaSawuli inceku egama layo linguZiba. Bambiza ukuba aye kuDavide. Inkosi yathi kuye, unguZiba yini na? Wathi, inceku yakho inguye. Wathi, inceku yakho inguye. Inkosi yayisithi, akusekho noyedwa yini endlini kaSawuli engingamenzela umusa kaNkulunkulu na? uZiba wathi enkosini, ikhona indodana kaJonathani ekhubazekile ezinyaweni. Yathi inkosi kuye, ikuphi? uZiba wathi enkosini, isendlini kaMakhiri indodana ka-Amiyeli eLodebhari. Inkosi uDavide yathumela ukuba alandwe endlini kaMakhiri indodana ka-Amiyeli waseLodebhari. uMefibhoshethi indodana kaJonathani kaSawuli wafika kuDavide wakhothama wathi mbongo kuye. uDavide wathi, Mefibhoshethi. Wathi, inceku yakho ilapho. uDavide wayesethi kuye, ungesabi, ngokuba ngiyakukwenzela impela umusa ngenxa kaJonathani kuyini. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Namuhla sizofunda ngomusa kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Ngizamile ukuthi sibalelizwi kodwa umoya ongcwele wahlambisa phezukwami. Angazi ukuthi ufuna ukuthini kubani. Umoya ongcwele uyazi kodwa akizwi liya ebandleni lonke. Kuya ngokuthi wena usithathela kangakanani. Amen. Kwakukhona indawo ekuthiwa iLodiba. iLodiba kwakuyindawo la kwakubekwa khona abantu abangakwazi ukuzenzela lutho. Amen. Amen. Abantu abakhubazekile nezinye nje lokho uthola ukuthi umuntu vele impilo yakhe ayindawo akukho themba ngaye bebembeka lapha eLodiba. So manje uSawule noDavide mabeshona isigidimi siyezwakala ukuthi ushonile uSawule nendodana yakhe. Ukothuka kwesebenzi sasilapho sigadile umntwana siphepha umntwana. iBhayibheli lithi sathuka sabaleka. Kwaba neshoke isimanga kulo mama. Lo mama uphepha umntwana oyedwa kaJonathani. Lo mama uzwa izimanga ezishaqisayo ukuthi abantu ababili insika zalekhaya ziwile. iBhayibheli lithi waphuma ebaleka esithi naye usindisa impilo yakhe noyomntwana kanti uzokuwa. Haleluya. Uma ewa umntwana ukuthi waxhwala ngoba bebesemncane. Ngiyabona kazange awe kahle wasuyalimala inyawo zombili waxhwala. Ekuhambeni kwesikhathi sebuhlengwa izinto kwafuneka ukuthi lo mntwana manje akanamuntu akanazenzela naye noba uyinkosi akanawuzenzela lutho because manje inyawo zakhe ziphukile udizeva ukuya eLodiba. Then wathathwa ke kaSawule wasiwa khona lapho kuthiwa kwakukhona indlu nendlu ayehlala khona lapho kwakuyindlu yomunye umuntu ngoba kwakungekho izindlu zikaSawule lapho. Kuthi wahlala kuleyo ndlu kaRiba lo ngasekoyo bambeka lapho ke waneswa ke lapho uba umuntu ongakwazi ukuzenzela nikusohleli wheelchair bayamnesa bamenzela yonke into. Kodwa manje sibona ini emva kweminyaka sibona uDavide ehla etroneni. Haleluya. Sibona inkosi ehla etroneni ikhuluma idliwa into ukuthi ingabe kaSawule kwavalwa ngehlahla na. Haleluya. Ingabe kaSawule akusekho umuntu na engamenzela umusa.
usho ukuthi enhliziyweni yenkosi kwathi tha uJonathan wathi ngine covenant noJonathan yokuthi angiyukuyeka ukumenzela umusa akasekho namhlanje angikwazi umenzela umusa ngoba kaloku sengiyinkosi izinto zonke sengiyabusa kuzo kodwa uJonathan akekho kodwa kwathi tha enhliziyweni yakho ukuthi noba sengathiwa isihlobo sika Jonathan haleluya amen noba sengathiwa mhlawumbe kwenzeka uJonathan waba nomntana kuphi or noba sengathiwa ke nguSawule ngiyofuna nje isihlobo esehla etroneni uyabiza uSiba ngoba bathi kwakunale nceke nguSiba noba kwakunomprofeti onguSiba wayekhona lapho emzini kaSawule uthi ngibizeleni uSiba ayambiza uyabuza kuye uthi ingaba kusekho noyedwa kaDavid kaSawule sele uthi uSiba ukhona hayi kodwa Nkosi ngeke wenze lutho ngayo ngoba uqhalile haleluya uthi Nkosi ukhona uSiba kodwa ngeke wenze lutho ngayo uthi zani naye uyaqhubeka lenkosi lenceku iBhayibheli mali kulele ngiphethe ithi inceku lomuntu iyaqhubeka lenceku ithi Nkosi lo muntu uhlele esitulweni Nkosi lo muntu wenzelwa yonke into Nkosi lo muntu angeke akhona ukukwenzela lutho ngoba wena uyinkosi ufuna izisebenzi uthi uDavid mbizeni loyo muntu haleluya amen uthi ndithi lo muntu mbizeni wafuneka ahamba lambe loyo muntu mayefika apho sekukhona nabanye abantu sebethi sifuna uzobona ukuthi uNkulunkulu lo inkosi izoyenzani inkubela amen sifuna uzobona ukuthi inkubela ifitha ndawoni la embusweni kaDavid ngoba kuyaliwa la embusweni kaDavid makufuneka kuphunye kuyoliwa makufuneka kuyolinywa kufuneka kuyolinywa makufuneka kuyosetshenzwa kufuneka kuyosetshenzwa inkubela ke ayaphinda mayifika kuthiwa nangu Nkosi ende lo muntu uqhalile uyinkubela uthi uDavid angibhekanga inkubela bakhe angifuni ukuhluleka kwakhe ngifuna inkosi ngifuna isimbilantika iposition yakhe angibheki icondition ngibheki iposition ukuthi ukuphi makeze ungubani haleluya mhlambe nawe kulondawo ohleli kuyo uselodiba mhlambe usunderstand izinto ezenzeka empilweni yakho mhlambe uunderstand uyazama kubuyela emuva mhlambe uunderstand ukhipha wonke amandla uyastrive but izinto azihambi kahle ngizothexeni hlale lodiba haleluya ngoba ikhona inkosi phezulu ayilala yozeli hlale lodiba lakho kodwa ungahlali noba kuphina usiposition haleluya uthatha iposition yakho ngoba uma ungazothatha iposition yakho lo mhlaba ubhizi abantu bayangasehla abanye bayangasezantsi abanye bayekhohlo abanye bayekunene ngoba kufezeka isikhathi usikhulumile naso uDavid chapter 1 ngathi verse 5 mangena mistake uthi kodwa kababi bayaphithizela bayahlaba yenyuka uthi bayaphephuka njengemimoya njengamaphephe ephephulwa yimimoya kusho uDavid ngoba beyindoda enehlo lokubuka izinto ebeyindoda ebenehlo likamoya engabuka izinto ngehlo lenyama ebuka izinto ngehlo lemoya uMefiboshethi kulesima yekuso uMefiboshethi naye kulesima yesiko abantu babembiza ngamagama kakhulu waze naye wazibona eyileyo nto ungavumi ukuthi ube yilelo nto abantu bathi uyiyo ngoba abantu abazilutho ngawo abantu ngawo amehlo abantu ngawenyama baphelela ubheke enyameni
badescribe lento bayibonayo ihlinyuka ingena iphuma, badescribe lokhu bakubonayo ukuthi uqokeni uhamba kanjani wenzani, kodwa khona into abangayiboni ngakho. Hlala elodiba, hlala lapho khona, ungabaleki mhlawumbe uthatha idecision uthi ufuna ukubaleka, uthi ufuna ukutshintsha, uthi ufuna ukutshintsha iGosheni, ungayitshintshi ngoba kungenzeka ukuthi eGosheni awubekwa ngabantu, kungenzeka ukuthi eGosheni awuzizelanga, ubekwe izulu. Ungabaleki, buya kuleyo mind kuyo leyo, tshintsha leso sinqumo naso in whatever oyicabangayo. Maybe ucabanga ukuyeka kulo msebenzi ngoba izinto zihamba ngendlela yakho, ungawuyeki lo msebenzi, inkosi ingaconfirmanga, yalimasi yanda, ungawuyeki lo msebenzi, ungaphumi kulo mshado, inkosi ingashongo lutho, ngoba sibekwa asizibeki siyabeka. Haleluya, asizibeki siyazibeka. Wahlala umntana umzukulu kaDavid uMefiboshethi, wahlala elodiba eyinkosi, wahlala elodiba ukhona imihlaba kayise imihlaba kamkhulu wakhe, wahlala elodiba zikhona zonke izinto zikaSawuli. Azange azama athi konje ngiyimsisukulwane sabusebukhosini. Haleluya, azange azama athi nkonje ngiyezwa ukuthi kukhona umngane kaJonathan baba onguDavide, kodwa wahlala wathi mangikulesimo kulungile makuhlala esimeni sami. Ngicabanga ukuthi wayengumuntu okholwayo deep down enhliziyweni yakhe, wayesho ukuthi ngelinye ilanga kukhona okuzayo, ngelinye ilanga kuzokwenzeka lokho ungacabanganga, lokho ungakubonanga, lokho engakucelanga nokucela, ngoba izulu lithi lisibekela izinto esingazange sizibone ngamehlo, esingazange sizicabange, ngoba sizitshela ukuthi asizona ezethu, sezabantu abaphezulu, sezabantu abathile, kodwa izulu liyafohla, ungavumi ukuba ilento bathuyiyo, ungavumi ukuya le ndawo bafuna ukusakuyo. Ume kule ndawo okuyo, uhlale elodiba, kuyahlala elodiba, kuyahlala elodiba, kuyahlala elodiba. Haleluya, ngenxa yani siphile esikhathini somusa. Khona lento bathi umusa, khona lento bathi umusa. Makufike emuseni abantu bayadideka ngoba kaloku interpreta ngendlela ezihlukile eziningi, wenziwa ngendlela ezihlukile eziningi. Khona bathi wona namhlanje noma ubuye esontweni ngoba umusa ukhona kusasa uzorepent. Haleluya, khona bawudescribe kanjalo umusa. Lifile ibandla kaNkulunkulu ngoba sitshintsha umusa, sawenze into engasiwona. Konke okuphuma kuNkulunkulu kungcwele, akukho kungengcwele. Akangeke athi asiphe umusa ngoJesu abuye lo musa akusingcolise. Ungokabani lo musa? Ngokabani loyo moya? Ubuyaphi loyo moya ohamba ngawo? Umusa uyasingcolisa, senza izinto egameni lomusa, yethi asina idea yokuthi umusa yini. Umusa nguKristu iqobo lakhe, walethwa indodana, azange ulethwe ingilosi, azange uNkulunkulu alanda umuntu emhlabeni ukuthi makalethe umusa. Wehla ngendodana weze emhlabeni, wasilethela igrace. Igrace ingcwele, igrace umhlola, igrace itshintsha izinto. Uma sizokwenza sizofunda kuMefiboshethi yokuthi uyahlala ungaphathwa istress, uyahlala ungabi na depression, uyahlala ungabi nama high blood, ngoba kaloku uphethwe indaba yokuthi kuzolunga nini. Uyahlala ubezwa bekhuluma against isimo sakho ukuthi uphi lo Thixo wakho. Abaqala ukubuza kuwe, nakuDavide babuza,
khona isahluka uDavide Nkosi ngikhoselwe vesi uthi ziningi izitha zami zingihaqile uthi zingihaqile angisenabanzi zingihaqile izitha zonke uthi uNkulunkulu onamandla wonke zibheka isimo sami zithi jojo besikulindile lokho uthi zinyathela phezukwami uthi wena usinyathelisa ngabantu abafanele bangasinyatheli haleluya kungenxa yomusa akusingenxa yokuthi kungenxa yakho kungenxa lomusa ongaphakathi kwakho wena hlala kulomusa yakha lomusa ngobungcwele nakuphelele uzobona umnikazi womusa asange lo muntu afune ama connection siphile ezweni elihamba ngama connection haleluya mawungena connection uzobona kha kodwa uNkulunkulu uyakufihla akufihle kuye ngoba kaloku uma ngabana ulahlwa ngabantu bakulahlela kuNkulunkulu uNkulunkulu uyakudoba uNkulunkulu uyamthanda umuntu olahlwayo lo David esikhuluma ngaye wayelahliwe haleluya ukhulele phakathi endle lo David esikhuluma ngaye elahlwa ngubaba wakhe nomama wakhe umama wakhe engamlahlanga kodwa walahlwa ngubabakhe ngenxa yokuba weza ngendlela ubaba kange understand babe ngihlelanga endaweni eyi-1 nomama wakhe babe separated wavela uDavid kuleyo separation ubaba kwambeka njengevezandlela into yamenza ukuthi athi hamba Davide uyodliwa zingamabhubezi endle haleluya ayikho indawo la iSouth Africa engaziyo ukuthi inamabhubezi la eSouth Africa awukho umfula abangaziyo ingcwedi zaseSouth Africa ukuthi kulesa sigaba kunama crocodile because bahlala behlola umhlaba ngoba banikwe igunya lokuprotect abantu so bayazi ukuthi ihlathi lezingonyama sizolivala lehlathi amana abantu beze kodwa mabeza bezobuka sizoba director sizoba protector sizohamba nabo ngoba ihlathi elizilwane kodwa kukhona nengonyama amen so babelazi ubaba kaDavid ukuthi la athumela khona uDavid kunamabhubesi kunamabheri izinto ezidla abantu kodwa ngenxa yokuthi babefuna uDavid efile bamthatha bamfaka kulohlathi abanye bayikolweni uDavid usehlathini abanye bayaphumelela uDavid usehlathini abanye benza izinto ama activity uDavid usehlathini kodwa manje kanti izulu litheni lithi wena David ulahliwe nguwami haleluya amen hlalelo dibana hlalelo dibana khona ithemba amen ikhona ithemba nje ephilayo haleluya kule phube selifilo tsho njalo iBhayibheli amen egameni lika Jesu hlalelo dibana haleluya wahlala elodipa wahlala uDavid elodipa kamfundele mama uvesi verse 3 Inkosi yayisithi akusekho noyedwa yini endlini kaSawuli endingamenzela umusa kaNkulunkulu na uZiba wathi enkosini ikhona indodana kaJonathan ekhubazekile ezinyaweni qhubeka mama yathi inkosi kuye ikuphi uZiba wathi enkosini isendlini kaMakhiri indodana ka-Amiyeli eLodibha inkosi uDavide yathumela ukuba alandwe endlini kaMakhiri indodana ka-Amiyeli waseLodibha uMefibhoshethi indodana kaJonathani kaSawuli wafika kuDavide wakhothama mbo ngobuso uDavide wathi kuMefibhoshethi wathi inceku yakho ilapha uDavide wayesethi kuye ungesabi ngokuba ngiyakwenzela impela umusa ngenxa kaJonathani uyihlo uyisela lonke izwe likamkhulu wakho uSawuli uyakudla njalo etafuleni lami uMefibhoshethi wakhothama wathi ibe iyini inceku yakho ukuba ungaze uzikhathaze ngenja efileyo enjengani na amen uyafika uMefibhoshethi phambi koDavid iBhayibheli lithi wazilahlela ezinyaweni zenkosi
wazilahlela. Haleluya. Uyazilahlela enyaweni zenkosi. Sidideka ngoba sizilahlela enyaweni zabantu. Uzilahlela enyaweni zenkosi. Siphile ezweni elinesivunguvungu. Ngelinye ilanga sofika ivunguvungu abantu bonke bahambe. Uyoba kuphi uhlele ezinyaweni zabantu? Wahlala bekade ehlele engazinyahleli ezinyaweni zamuntu. Namhlanje uNkulunkulu umphe ihlo lokubona ukuthi lo akusiyena umuntu inkosi lo. Wasilahlela enye wathi ndingubani ukuba undikhangele. Ndingubani ukuba undifune. Wathi njengoba ndiyinja. Wasibiza ngale gama abantu bazibiza ngalo. Wathi njengoba ndiyinja. Wasibiza ngale gama uNkulunkulu uDavid aloliloba. Athi Nkosi undibheke ngoba ndiyinja phambi kwakho. Asiyilutho phambi koNkulunkulu. We are nothing. Yingakho sakhosa ukuthi sinike uJesu. Azosenza abantu. Bokuthi ngelinye ilanga ikhona inkosi ukwehla nawe ukhona ukusondela enyaweni zayo. Wasilahlela enye wathi ngubani ukuthi ungifune? Ngubani ukuthi ungifune wena? Njengeenja. Siphile ezweni elingasamsabi uNkulunkulu. Haleluya. Siphile ezweni elingasamsabi uNkulunkulu. Abantu bayenza izinto ngendlela yabo. Abantu bafuna izinto zihambe ngendlela yabo. Abantu bafuna udumo labo. Abantu bafuna ingeniselo yabo, iprofit yabo. uNkulunkulu uzakamuva. Uzakamuva uSimakade. Kufike lesasikhathi athi encwadini yamaHebheru. Athi ngenxa yokuthi bandenze umuntu ndinguThixo. Ngenxa yokuthi bangenze inkomo ndinguThixo. Ngenxa yokuthi bangenza imbuzi ndinguThixo. Ngenxa yokuthi bangifanise nezinto zonke. Ndizobayeka abantwana babo baphenduke enye into. Amantombazana ashade namantombazana. Lokho kwenzekayo kwenzeki ngephutha. Kwenzeka ngenxa yesono. We can't judge abantu abangamagay. We can't judge abantu abangama-lesbian. Ngoba indaba yabo ayisuki kubi, isuka kithina nakokhokho bethu ukuthi uNkulunkulu bamenzani. Isuka kwezinkathi esiphila kuzo ukuthi senza ntoni ngoNkulunkulu. Simkhothamela ngeqiniso na. Ngoba wanikela ngendodana yakhe yodwa. Yesuka ezulwini yehle esihlalweni yesemhlabeni yazodela. Ukuze akhonzeke ngomoya. Ngihlala ngilisho levesi liyangikhathaza. Lokuthi thina basemva koKristu sizoma kahle phambi kokwahlulela. Ngoba sizokwahlulela after Christ. Ukuthi simbonile uKristu, sashiyelwa ifa ngoKristu likamoya neqiniso. Ngoba uKristu liqiniso lisho njalo iBhayibheli. Ungumoya. Amen. Wesa uNkulunkulu eyiqiniso ngumoya ukuze simkhonze ngomoya nangeqiniso. Sizothini uma sizikhulumela? Ngoba sifana nalabantu bakudala bebengamazi uKristu. Futhi kwaba abantu bakudala bebengamazi uKristu khona abangcono. Ngoba sikhula abakhokho bethu bengakhombisa bethi kunoqamatha phezulu. Bethi kunomdala wezinsuku phezulu. Sikhula uqamatha benemikhuba esmart abayenzayo. Noba sasinga understand anini obokhokho bethu. Noba besinga understand. Ebusuku mawuphaka kuthi uchile ukudla endlini ebhodweni waphaka kangaka. Angishiya ngakudla sonke siphelela ke kongekhoyo la ekhaya. Ngoba wena ucabanga ukuthi washiyela umfowenu ungaphandle. Uthi hayi sonke siphelele mama kukho. Athi ngithi ukushiyela ukudla. Uthi hayi athi buyisela ukudla. Makubene ukudla ebhodweni. Sigqolele lama plate. Ubuyisela ukudla. Sikhona nje ngoba sithandela ukudla singabantwana. Wayina ukudla kubuyele emabhodweni. Wayi ukudla kubuyele emabhodweni mara mama. Angithi abantwana bahlomba babuza. Ngoba bayamsaba ubaba bazosenzela kumama. Kanti mama wayi ukudla kubuyele. Athi sibekela umuntu ozongena isivakashi. Babe smart kakhulu abantu bakudala. Babe nenhlonipho. Babekela umuntu abangamazi. Umuntu ongamazi mayefika ubezofika ngentonga yakhe ahlale lapha ebuhlanti. Athi sengikhungile. Noba ngazi ukuthi ngena kumabani. Kodwa ngikhungile ngikhona mina wakazi bani azikhunge ehleli lapha ebuhlanti. Ubaba uzoya ayombuza indlela ukuthi indlela amtshela ukuthi kukazibani la. La ke la kusemadwaheni. La ke kukaNkosi asho ubaba. Okwesibili ungena endlini
uthi masibani seniphakile kunomuntu ngaphandle. Uyahamba uyathathwa or uyangeniswa or unika ukudla lapha ngaphandle asihlele ekhululekile. Uzothi enikwe indawo yokulala usuthi. Usuthi. Thina yayiphi lemvelo lempilo esiphilayo njengoba sesiyimvelo kaKristu. Ngoba siphile emuseni. Akufanelanga sitshintshwe yizwe. Akufanelanga sitshintshwe ngabantu. Akufanelanga sitshintshwe izinto ezenzakalayo. Uma singuKristu we need ukuba nguKristu. Esizini nasebuhleni. Phakathi kwazo zonke izinto sidinga ukuba njengoKristu. Wayobethelwe esiphambanweni enawo amandla okukhuluma izwi bafe laba bantu. Kodwa wayethwele umvambo womusa ukuthi bawuthola kanjani umusa. Bawuthola kanjani umusa mangizobabulala labantu. Ngidinga ukuthi bayongibethelele esiphambanweni ngebhikiri. Ngidinga ukuthi bangigwaze ukuphuma ibandla. Ngidinga ukuthi ngiye emathuneni ngiyongcwatshwa. Ndivuselela abalele emathuneni. Ngidinga ukuthi ndivuke ukuze nabo bavuke ekufeni kwesono. Amen. Ingakho inhlawulo yomusa sizophendula ngomusa kuNkulunkulu. Kodwa namhlanje usesekhona. Uyawuthelela kwabavumayo. Uyawuthelela kwabawulindile. Uyawuthelela kwabafunayo. Uthi awufunayo uyongithola. Okufuna ekseni uyobona ubuso bami. Yalima siyanda. Uthi awufuna ekseni uyobona ubuso bami. I didn't know ukuthi ngempela iBhayibheli liyagcwaliswa. Akakulazi iBhayibheli ligcwaliswa until ligcwaliswe kuwe. Kuhle emagcwaliswa kuwe ube ulikhona kuwe ngaphakathi. Ube uyazazi ukuthi ungubani kulo. Ngoba wayesithi uthisha wami bangakhuluma nathi silibandla sihleli kanje. Athi funda iBhayibheli until uzibone eBhayibhelini. Hallelujah. Amen. Wayesisho baba la angifuna umbiza ngegama umoya wakho mawuphuma. Simbiza kakhulu ngegama makathule emathuneni. Mayithisha ibisho njalo. Ithi ngakufunda. Hallelujah. Amen. Noba ngangafundi kahle ngangifunda kanzima kodwa ngangifunda. Hallelujah. Ngangithatha ukuzohamba nami indlela ende. Athi funda iBhayibheli until uzibone eBhayibhelini. Ungekazibone eBhayibhelini ngoba libhalelwe wena. Balalo Mateyu balala bonke oyizaya. Singoyizaba namhlanje. Ifa uzozithola eBhayibhelini awufundi kahle. Aphinda athi masesezela umoya. Ngathi mhlambe kunempi. Athi makunempi mabelwa nawe bayeke balwe. Bawina uyimpi wena uwina uJesu. Hallelujah. Ngoba lo Jesu akahlala exokozeni. Mawubale ukuthi Jesu mfihle. Uyafihla. Kodwa mawuzongena empini uzophuma empini ulahlekelwe yilokhu unakho. Ngoba izinto ziyalahleka empini. Amen. Neke into ezilahleka empini. Uzophuma empini unezinto ongenazo. So manje ngenxa yokuthi lento kaJesu kunamazwi impela engafunda angikhuthaza endleleni. Kuhle ukufunda ngoba sihlala kwigeneration engafundiyo. Ithi mawufundisa ithi ngizothathana kuye. Kodwa kuhle kufunda. Kuhle konendlebe kaMoya. Kuhle konehlo likaMoya. Kuhle kofundayo ngokukholwa amkele. Ngoba lo uyophumelela. Isho njalo incwadi yesiKronike. Ithi thathana kwabaprofeti ngoba kusasa kuyoniphumeza. Ngoba bengasekho. Hallelujah. Amen. Uthi kuNkulunkulu mama kasifundele futhi amavesi okugcina. Hayi kuvesi ya from kule verse kufunda ku. uDavida wayesethi kuye ungesabi ngokuba ngiyakwenzela impela umusa ngenxa kaJonathani uyihlo. Ngizokubuyisela lonke izwe likaMkhulu wakho uSawuli. Uyakudla njalo etafuleni nami. Hallelujah. Amen. Uyakudla njalo etafuleni nami. Hallelujah. Amen. Akekho umuntu ongafuna ukudla ematafuleni. Yeah. Kuhle ukudla ematafuleni. Kodwa manje indaba udla kweliphi itafula?
Ngoba kwelinye itafile uyadla kodwa zilahleke izinto zakho. Kwelinye itafile uyadla ukule. Uqala kulungile kakhulu esikhathini sesiphithiphithi esiphuma kuwo. Ukuthi udlaphi udla ini. Yenzani kuwena? Iyakwakha noma iyakuchitha kancane kancane. Yalima siyanda. Uthi ngizokuthatha ngoba kusiyona inja. Uyinkosi. Amen. Ngizokuthatha ngikubeke etafuleni. Lamudle nani. Angeke uziyodla ematafuleni uyinkosi. Abantu kufuneka udle ematafuleni asebukhosini. Haleluya. Haleluya. Amen. Bona babona inja efileyo noba inja ehluphekile. Kodwa uDavid ubonani? Inkosi. Uphakamisa inkosi ihlale namakhosi. Uma uyenza intando kaNkulunkulu uyaphenduka ube yinkosi. Amen. Ngoba usebusweni kaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Amen. Tade izothi uJesu inkosi nomsindisi. Uphume ebemvelweni ungene ebukhosini bamazulu. Nobungose ebukhosini basemhlabeni kodwa usuba ngumkhosi unobukhosi obukhulu basemazulu nobungabhubhi. Amen. Kuya ngokuthi ke manje uma sewunomkhosi uthizelwe kabusha lensindiso uyiphatha kanjani? Izokufaka lebukhosini noba izokukhipha ebukhosini. Noba bangakudescribe abakuthini, noba bangakuthuka abakuthini. Noba bahamba phezulu kwakho. Kodwa uNkulunkulu ubonani? Inkosi. Amen. Yalinda. uNkulunkulu ubona inkosi. Amen. Akabona umuntu ohluphekile. Akabona inja. Noba uyisikhwala uNkulunkulu ubona inkosi. Noba uyisishosho uNkulunkulu ubona inkosi. Whatever shota ngayo izulu libona inkosi. Gcina insindiso yakho. Khulisa insindiso yakho. Phila ubungcwele. Khatha zonke izinto ezingakufiti into enhle. Uhlale kuNkulunkulu. Ezinsukwini esiphila kuzo kunzima ukuhlala kuNkulunkulu. Sifuna ukuhlala ezweni. Sifuna ukufitha. Ufithaphi? Yebo uyafitha, ufithaphi? Ufitha kubani? Masikhuluma nabantwana bethu njengabazali. Uyangena nomngane. Umfaka amehlo lomngane umbheke. Ahambe lomngane uthule umamkele. Umnika uthando njengomzali. Ahambe lomngane umbiza umntwana. Uthi mntana lo muntu ohamba naye umbiza umntana ukuthi mntanami lo muntu ohamba naye akasiyona itype yakho. Hayi ngokwemali, hayi ngokwestatus, ngokwempilo ephilayo. Nobe sindisiwe umntana engasindiswa. Amanye amakhaya kukhulisa umntana ngobuqotho. Ukuthi umntana angabhemi, umntana angaphuzi, umntana angenzi neyodwa into. So manje uma inkonzo maybe one bafowethu. Uma ngabana umntana ubona ukuthi lo mntana ahamba naye akasumntwana onobuqotho, akusumntana osindisiwe, uyakhathazeka umhlalise phansi uthi mntanami khawuzama inyawo lakho libuye kulo mntwana. Khawuzama inyawo lakho libuye kulabantwana ohamba nabo. Ngoba ngani? Noba uyedwa umngane, lento ayiyo nawe uzoba yiyo. Impilo iya-influencer. Sinendlela esibuka ngayo. uNkulunkulu mawufunda iZaga 6 uqale eqaleni ayibuka ayisemehlweni iBhayibheli iZaga athi ngiyamnyanya umuntu oqwayinga amehlo. Noba ungena la endlini uyaqwayinga ufuna ukubonana. Noba uyatshelwa yena uqwayinga amehlo ufuna lokho okufunwa nguye, akafuni lokho akutshelwayo. Uthi ngiyamzonda umuntu oqwayinga amehlo. Uthi ngiyamzonda umuntu umuntu otheni? Uthi ngiyamzonda umuntu oqwayinga amehlo. Uthi ngiyamzonda umuntu ofakaza amanga ngomakhelwane wakhe. Akakhuluma ukuthi isona, ukuthi uyamzonda. Mawufika endlini umfundi Isaiah 6 or Izaga 6 or Izaga 16 khona lapho
uthi ngiyamzonda umuntu ofakaza amanga ngomakhelwane wakhe. Uthi ngiyamzonda umuntu oyimenemene. Abhaliwe nangesilungu njengoba ngisho. Uthi ngiyamzonda umuntu oyimenemene. Zingaphi lezi zinto? Angazi zingaphi. So manje la ngaphandle uthola kugcwele lezo zinto. Sezagcwala nala izindlu kaNkulunkulu. So manje uma uinfluencer izo zinto uthini ubaba ngawo? Ngoba lezi zinto if uhamba nomuntu onazo uyazithatha. iBhayibheli lithi usuke eduze komuntu onolaka. Utsho kwakhona lapha kwigaba kuzayo. Uthi usuke emntwini onolaka ngoba uzokusulela ngolaka. Uthi futhi kuya ilanga liyamvimba angafiki la yakho. Ngoba kaloku uthi makube kwenzeka izinto abuye reverse athi uyabaya ngidinga abangazi ukuthi ubani. It's not about you. It's about the will of God. Amen. KunguNkulunkulu akusingathi. Ekugcineni uma sikhulile kuNkulunkulu mele singamamela ama feelings. Mele silamamela umoya. Mele singamamela isitha. Ngoba isitha sisebenzisana nama feelings. Siyazi ukuthi uvubuhlungu. Sifike sithi hawu yini ungazilweni. Ngabe uphendulile wathi yini ungamshayanga. Kusho isitha. Sincedisa ama feelings. Kodwa mawumntana kaNkulunkulu you go into the deep. Ulalele the small voice. You go into the deep. Singabantu baNkulunkulu abangazi nokujula. Kukhona ukujula. Amen. You go into the deep. Uthi moya uthini moya kaBaba. Ngoba kuthi akusingathi. Asukuhlakanipha kwethu asukwazi kwethu. Asukwenza kwethu. Kungomoya kaNkulunkulu. Amen. Whatever achievile kungomoya kaNkulunkulu. Whatever indawo kuye in Christ kungomoya kaNkulunkulu. Asingomoya asingokwazi kwakho nokuqonda kwakho. Amen. Manje lo moya sahlukana kudala nawo. Ngoba sifuna ukufitha ezweni. Sifuna ukufitha ebantwini. Ugcina usiva iphimbo labantu. Hayi uthe ubaba uzibani. Hayi ubhuti uzibani. Hayi umngani wami uthe. Hayi mama uzibani. Always ukhuluma ngokuthi umuntu uthini. Why iphimbo likaNkulunkulu lisazwakala? Uzwakala nini ubaba? Hayi nakhona ukasuma uthi mawufuna ukwenza into uthi uNkulunkulu uthe. Kuyisono naso leso. Ukungathi uNkulunkulu uthe ingashilo uNkulunkulu. Lindela the small voice, lindela nasebusuku uyakhuluma. Futhi kwasinye isikhathi akakhuluma ungakhulumanga. I-gentleman uyathula. Kodwa uma unenkinga wathandaza noba kusemini wasitshela ukuthi hayi kulungile ngazi kodwa ngivaka bengimlalela. Uzokhuluma usukhohliwe enzulu izobusuku. Angaleqela namhlanje kusasa khuluma. Ngoba uNkulunkulu akaplikwa ngabantu. So sikhonza noNkulunkulu. Sifanele ukuthi sizazi ukuthi singobani. Ekugcineni itafula kaNkulunkulu liyakufihla. Hallelujah. Amen. Ekugcineni itafula kaNkulunkulu liyakufihla. Hallelujah. Lifihla ubuqhwala bakho. Amen. Ekugcineni itafula kaNkulunkulu liyabuyisa. Ngoba sithi masibheka ngelanga elilodwa lo Mefiboshethi oyinkosi walahlekelwa ngumkhulu. Walahlekelwa ngubaba. Walahlekelwa izinyama. Walahlekelwa idignity. Hallelujah. Ngelanga eliyi-1 zalahleka zonke lezo zinto. Yingakho namhlanje silahlekelwe. Silahlekelwa noba sendlini kaNkulunkulu. Kwesinye isikhathi sesicabanga ukuthi uNkulunkulu ebephi. Usho ukuthi uvumile ukuthi ngilahlekelwe. Usemhlabeni uzolahlekelwa. Noba usendlini kaNkulunkulu uSathane uyangena uzolahlekelwa. Kodwa ukholo lwakho liphi? Ithemba lakho liphi? Liphi izwi likaNkulunkulu ungakhulumi lona? Uthi uthe uzongcina etenteni lami kungangeni imuhlo. Angazi lo muhlo ongenile ungena kanjani. Uthe uzangcina kungangeni isigebengu. Uthe uzangcina kungangeni isifo. Mina noma bathi nginesifo ngithi anginasifo. Ngoba kaloku uthe uzongcina. It's a matter of a time. Ngifunde lento ofuna ngifunde kulezo sifo. Esingiphethe. Asijustify izinto.
asiyilembi izimo esithi siyini. Sisebukhosini. Ebukhosini lwela ukuthi uzibone ukuthi ufana nobani. Ufuze uDavide, ufuze uIsaya, ufuze uPaulos, ufuze uRuthe. Yiba abantu uNkulunkulu ababekile ukuthi sibheke kubo. Namhlanje sibheke ebantwini bezwe ukuthi hey, yazi ubani uyimentor yami, yazi ubani noba engamazi noba engangazi, yazi uyangichaza, yazi ubani ngilento ayiyo, nalezi impahla engizigcokayo ngizibona you are not that. Ulethe izulu elithi uyiyo. Amen. La kusezansi uqualify la. Uqualify ezintweni zaphezulu. Uqualify etafuleni laphezulu. Mawungabi confused. Angikhathali ukuthi uhlale emkhukhwini. Uhlale ebridge. Mawusindisiwe wasebukhosini. Amen. Awusekho la ule. Hallelujah. Kodwa ngenkambo hayi ngomlomo. Ngoba kaloku yazi somandla uthini? Lithi iBhayibheli, whatever yenza endlini kaNkulunkulu, ibandla liyoyambula ngelinye ilanga. Noma uNkulunkulu uyoyandlula phambi kwebandla. Ithi uyayenza uzitshela ukuthi you are safe. Uzitshela ukuthi uphumelele. But ngoba uNkulunkulu omnene ahamba afika ikhili into ngelinye ilanga. Kubonakala ukuthi ngumzalwane ngomlomo. When kuthiwa emotions aphakeme, awusese umzalwane wena. Umlo wasemvelweni. Hallelujah. Amen. When emotions uNkulunkulu lehlola ibandla. Abanamehlo bayabona nabanamadle bayavuka ukuthi itest ibandla ngeleni manje. uNkulunkulu uhlola ibandla. Mawunamehlo ukuthi kwenzakalani. All right. If umoya uya ngapha abazalwane baya ngapha. If umoya uya ngapha abazalwane baya ngapha. Ngoba bazazi ukuthi bakubani. They are in Christ. Basedwaleni. Uthi ngizangena nedwaleni lakhishwa kulo. Kena imalo bisimo sithini. Ngoba wena umedwaleni. Yima umthandazo kube ukuthi ngifihle kuwe inqaba yami. Haniyamaka. Amen. Uthi ngifihle kuwe Nkosi. Uzakufihla uNkulunkulu. Hallelujah. Akumboze phakathi kwabantu bangakuboni. Akumboze naphina bangakuboni. Kunezinto lapha ecommunity siphila pha asizazi. Ngoba sifihliwe. Sifihlwe emkhulekweni. Angeke ufihle ungenzi next. Ngoba mawungenzi next uzoba nesithukuthezi. Angeke ufihle ungenzi next. Mawungenzi next uzoba nesithukuthezi uphuma usilande. Fihlwa emkhulekweni. Mawunesithukuthezi, mawungafihlwa ngalutho uzophuma ulande. Uyazi nathi bantu abadala masingenzi lutho siba nesithukuthezi. Usibone kahle lokuthi hayi yazi yini kesinye isikhathi ngiyamdinga namlingani. Kwesinye isikhathi mawungazazi ukuthi ungubani uyophuma nalomlingani uyomfuna. Kodwa iBhayibheli alisho ukuthi sifune. Lithi masihlale kubani uKristu edwaleni. Uyakwazi esifunayo singekakufumani. Akusekho ndoda la emhlabeni. Hayi akusekho ndoda. Uthi ufuna umlingani. Akunamlingani usikhathi nasendlini kaNkulunkulu. Funa uNkulunkulu uqobo lakhe. Yes. Uma yena umtshela ukuthi angazi ukuthi ngifuna umlingani unangazi, uwongaziyo. Yena uzahamba ayothatha umuntu. Yebo uthatha yona inhlabathi ngoba nawe inhlabathi. Amkhanda ukukhandele yena. Amkhanda ukukhandele yena. Amkhandele yena, amphakamisa. Ambeke kuleziko kulo. Ngeke akunika umuntu olapha yana. Ozokudonsela emuva. Uthi ngifuna ukuthandaza kazani nomthandazo. Uphethwe isikhwele sakhe. Uzokunika umuntu othi manje uyothandaza uthi hayi ungangishiyi nkosikazi. Okay nkosikazi ngoba isimo siyangivimba ngizothandazela indlela uyothandaza. Hayi umuntu une destiny uNkulunkulu ukuthumile wathi nali destiny. Awusakhona ukufika ku destination because nangu umuntu. uNkulunkulu uzokunika umuntu lo muntu bathi kingdom spouse. Ozokubamba ngesandla ungasafuna ukuhamba. Ngoba ukhandwe izulu. Ozokubamba ngesandla ungasafuna uthi hey mlingani ngiyafila. Athi hey khumbula ngegama lika Jesu akubekele isandla. Athi uNkulunkulu uchitha lo moya ovula. Nalo moya ukhathala. Ube right nje, ube right. Umlandele. Ngoba izulu lithe funeke liye lapho
noba uNkulunkulu anifuna khona. Asilazi ifa lethu ukuthi linjani. Asikwazi ukuthi singaba sebukhosini sibe nofa lasemhlabeni. Akanikhohlwa nguNkulunkulu bantu abatsha. Ithini manithandaza? Nithi Nkosi sikhandela abalingayo. uNkulunkulu uyabakhanda because ufuna ukukhanda nawe. Akakwazi ukunika umuntu okhandiwe wena ungakhandwanga. Akuhlangani kahle uzo-abuse lo muntu. Ufuna ukuthi umuntu nawe umthwala mawubona ukuthi uyahluleka. Hayi baba kuyahluleka kunankinga ngizokwenza. Niyathwalana niyabambisana niyagijima. Nguloyo uNkulunkulu uthi uma simdumisa lobe dunyiswa into engesilutho uyayiphakamisa ihlale namakhosi. Haleluya. Uyayiphakamisa ihlale namakhosi. Uyinika itafula engeke isisuswe kuyo. Uyinika iposition engeke isisuswe kuye. Uyamlivana ihlazo lakhe. Ngoba kaloku uNkulunkulu usenze ngamabomu sabanamahlazo ukuze azokwenza ishow off ngathi. Haleluya. iGrace yenza ishow off. Baseyifikile kahle. Ikulanda la ukhona khona. Ingatshelwanga abantu ukuthi ukhona. Basefuna ukulanda ikakulanda. Ibabiza abantu bengabazi ukuthi ngipheni umkhondo womuntu. Bathi unje hayi uzamthini loyo. Hayi uzamthini uMamntoni. Kudala ethandaza. Awubona ukuthi uthandaza. Bathi athi yizani naye loyo sengiyamfuna. Izani naye loyo sengiyamfuna. Izani naye unoni. Usister Noni izani naye. Hayi uzamthini usister Noni akafundanga nofunda. Athi hey izani naye. Enze ngayo show off uNkulunkulu phakathi kwabantu. Halima. Ina show off iGrace. iGrace ayincediswa. iGrace iyazenzela ihamba nomnikazi wayo. Ngoba ekuqaleni kwakunguye nasekugcineni kuzoba nguye. Haleluya. Namhlanje nalithuba ongamamkelanga uKristu. Ongazani nobukhosi bamaZulu. Ongayitholanga iGrace. Angasondela ezekithina ezengaphambili epulpitini kaNkulunkulu. Amkela uJesu njengenkosi nomsindisi. Egameni lika Jesu. Ongekazi athi Jesu ngiyakwamkela. It's beautiful ukwamkela uJesu. Akufani nje nokumlandela ungamamkelanga. Ngoba mama ulandela ungamamkelanga uzokhukhulwa izimo. Ufanele umamkele ngoba iBhayibheli lithi ungena ngaphakathi komuntu ahlale akhe. Ngoba umuntu emvumile ngoba ekholiwe ngenhliziyo wamvuma ngomlomo. Noma umuntu othi ngiyayifuna ukuhlale noDiba ngilindele iGrace kaNkulunkulu. Angasondela. Sikhuleke naye. Othi ngiyayifuna ukuhlale noDiba ngoba siphile ezweni impatient ayisekho incane. Angasondela athi ngiyayifuna iGrace kaNkulunkulu. Noma umuntu othi ukhona ukungamphethanga kahle. Ngicela umkhuleko ungasondela sikhuleke nawe. Okuhle endlini kaNkulunkulu. Amen. Lebo socela ukuthi uthandise izwi sisi. Baba
Re leboha hore mosa re sa o fumana ho wena mabaledi wa loka. Ntate senatla sa lehodimo re ikokobetsa pela sefahleho sa hao. Re le bana ba hao re sa utlwile lentswe la hao senatla sa lehodimo. Re thuse ntate re be bona baetsi ba lentswe. Re ska ba bona morena ka ba utlwang lentswe la hao. Ntate o tseba bofokodi ba rona ba ka mehla le ka mehla senatla sa lehodimo. Haholo re rata ho leboha morena ka hore ntate lentswe la hao today wa re botsa morena ka ntate hore mosa o sa le teng. Morena Jesu re leboha mosa le moha wa hao mabaledi wa loka maphelong a rona. Without your mercy senatla sa lehodimo ha ona ntho re ka etsang maphelong a rona. Ntate re leboha mosa wa hao. Re leboha mosa wa hao le lerato la hao. Re leboha hore kgotlella morena ka mehla le ka mehla senatla sa lehodimo. Re sa etse hantle pela sefahleho sa hao empa re leboha mosa wa hao o dulang o na le rona o dulang o re thusa. Re leboha ohle manyelo ya dulang a na le rona ka mehla le ka matsatsi. Re leboha moya o halalelang senatla sa lehodimo o dulang a re kgotlella ka mehla le ka mehla. Ke ka bakeng la mosa wa hao le lerato la hao. Re leboha ntate lentswe la hao lo re fileng lona ka tjeko lebitsong le matla la Kriste morena wa rona. Amen.